Petru uqala isahluko sesibili chapter 2 verses 4 to 6 ngizofunda bese ngicele umfundisi uShelembe asiqhubekele. Isihloko sakhona kuthiwa 1 Peter chapter 2 verses 4 to 6. Isihloko kuthiwa ukwakhiwa kwendlu yokomoya. Ukwakhiwa kwendlu yokomoya. Ngisavula ukuthi mhlawumbe ukuthi kuthiwani ngesiLungu. Sisabheka indaba yokwakhiwa kwendlu yokomoya kuthiwani ngesiLungu. Kuthiwa ngesiLungu the chosen stone and his chosen people. Ngizofunda-ke ngesiZulu kuthiwa sondelani kuyo iyitshe eliphilileyo elinqatshwe ngabantu, kepha kuNkulunkulu likhethekile, liyigugu, nakhiwe njengamatshe aphilileyo, nibe yindlu yokomoya, ubupristi obungcwele, ninikele ngemihlatshelo yokomoya eyamukelekayo kuNkulunkulu ngaye uJesu Kristu. Verse 6. Ngokuba kukhona embhalweni ukuthi bhekani, ngibeka eSiyoni itshe legumbi elikhethekile, liyigugu, okholwa yilo akasoze abhujiswe. Thandaza mfundisi. La sesifunde khona-ke verse number 4 uthi sondelani kuyo iyitshe eliphilileyo elinqatshwe ngabantu, kepha kuNkulunkulu likhethekile, liyigugu. Sibizelwa ekuthaneni sisondele enkosini yethu Jesu, and le nkosi yethu Jesu iyitshe. Lelitshe leli linqatshiwe ngabantu. uNkulunkulu mayidala eqaleni nje from Genesis 1 siyayithola indaba kakhulu lapha umoya lapha ku Genesis 2:3, indaba yamatshe noma igolide liyitshe, isiliva liyitshe, ukuthi uNkulunkulu wakudala lo. Abantu abaningi bakhetha itshe elibonwa ngamehlo enyama, igolide nesiliva, nawo wonke amatshe ayigugu. Balahlekelwa yileli ngoba leli lingumoya, libonwa ngabantu abakumoya kuphela. Abantu balahlekelwa umbuso kaNkulunkulu ngoba bebheka izinto ezibonwayo, bengabheki lezi ezingabonwa ekudinga ukuthi kuqala uzifune ukuze uyibone. Ngoba ngisho nalo igolide ukuze ulithole liyambiwa lelitshe, nesiliva mawulifuna ukuze ulithole kumele umbe phansi, alitholakali kalula. Yikho inkosi uJesu yenza lo mfanekiso ukuthi kunomuntu, noma ithi umbuso wezulu ufanisa nomuntu owafumana insimi. Asizwa lensimi ukuthi yayivundile, kodwa into ayibona kule nsimi lomuntu wabona ingcebo. Le ngcebo yayingabonwa ngumnini wensimi, umnikazi wensimi,
Kodwa lo wathi mayidlula ensimini wabona ingcebo. Mhlawumbe lo wayetshala noma umbila noma yini eyibona ingcebo isembileni. Kanti lo omunye ngicabanga ukuthi wabona itshe eliyigugu. Wathi uyabona la lo ubheke le ngcebo ayibona engaphezulu komayo. Mina sengibone efihlakele. Ukuze ngiyithole le ngcebo efihlakele ngidinga ukuthenga le nsimu kube insimu yami ukuze ngenze engikuthandayo kuyo sekungiyami. Nenkosi uJesu ifuna ukuthi uqale ube ngowayo ukuze uma usungowayo inkosi uJesu usuyamkele yenze ekuthandayo empilweni yakho ngempilo yakho. Lo muntu wabona ukuthi ngizokwenza njani. Mangibheka iphakethe lami ebank imali enginayo angiboni ukuthi umnikazi walensimu uzovuma ukuthi angithengisele yona. Ngoba yena ngiyacabanga ukuthi ubebheka ukuthi njalo ngonyaka lensimu ngenzela imali engaka. Ngakho uma ngiyidayisa mhlambe ngizomultiply ngo20 noma ngo100 lelo nani ukuze ngazi ukuthi ngilula iminyaka yami engisazoyiphila ngale mali engithengise ngayo lensimu. Wabheka lona obonile ingcebo. Wabona ukuthi ayikhona. Ngidinga ukuthi le mali enginayo ngoba yanele ngidayise ngayo yonke into enginayo. Ngoba ngifuna le ngcebo umnikazi wensimu ungayiboni. Nangempela wayidayisa ngakho konke anganakho. Wahamba wayithenga le ngcebo konke mhlawumbe bekukhona itshe lapha. Igolide mhlawumbe isinye. Into ezomenza ukuthi yena mase eyitholile lento acebe kakhulu kodwa lo ukuze angayibona ukuthi akambanga. Ukuthi akayanga ekujuleni ngoba umuntu mayetshala nje ulima lapha phezulu nje ukuthi kuvunguzeke kungena imbewu bese kuyamila. Kanti ofuna igolide uyedlule ekuvunguzini. Udinga ukuthi angene phakathi ajule. Kuhambe libonakala linyamalala leligolide lapha kade ejule khona. Kumbiza ukuthi akaqhubeke nokujula. Ukuze aqhubeke nokulithola ngoba mayema ukujula ngeke bese alithola. Uyojula uyoze ushone phansi umgodi. Njengoba kunemine esezavalwa la. Kwajulwa kwaze kwafika egcineni lapha sekubonakala ukuthi kuyingozi ukujula la. Akusakwazi ukuthi iqhubekele phambili. Kodwa lo muntu wajula ngoba efuna itshe eliyigugu. Leli itshe ke liyinkosi uJesu. Lona liyigugu ngoba lisinikeza ingcebo yasezulwini. Lamatshe afunwa kangaka emhlabeni. Kwaze kwafika base-Europe. Bafike bazothatha umhlaba. Ngobani babone itshe eliyigugu lomhlaba befuna ingcebo yasemhlabeni. Kugcwele kangaka nje eGauteng province ngoba abantu bazofuna ingcebo yasemhlabeni. Itshe lele kade bezolifuna elatholakala eGoli. Wena uyajula yini ukulifuna lelitshe eliyigugu kuNkulunkulu? Njoba bajula balandana le eEurope. Bashiya amakhaya abo. Bashiya imndeni yabo. Abanye babuya bawuyilanda imndeni yabo bathi hayi sitholile itshe eliyigugu elizosicebisa. Lo cebisa nesizukulwane sethu. Kanti thina sinaleli itshe eliyigugu uNkulunkulu enqatshwe ngabaningi. Banqaba ngoba bebonile umhlaba. Kanti kunegugu elengcebo yasezulwini ithi inkosi uJesu ningazibekeleli ingcebo esemhlabeni. Kodwa zibekeleleni ingcebo esezulwini. Lapho kungekho khona isela nabuqwala. Uqwala ke irust. Akho rust lapho. Akho nundu futhi. There is no way mezofika izitshalo zakho lapha mangabe uyitshalile. No. Kodwa mawesihlokweni kunewem lapha impethu engafi ezodla wena. Musibekelela ingcebo esemhlabeni.
Abantu ke babheka izinto ngamehlo enyama, babone izinto zezwe zishayina zibukeka zizinhle, babone ukuthi nansi into engingabambelela kuyona, nansi into engangiphilisa. Kanti abazi ukuthi lokhu kuphila kuyadlula kwesikhashana. Sidinga ukuphila kongunaphakade, sibambe itshe ekuyilona lona, igugu ekuyilona lona, igolide ekuyilona lona. Leli golide linguKristu Jesu, kodwa nokho abaningi balinqabile. Kuthiwa iyitshe eliphilileyo, leli golide leli esilaziyo emhlabeni liyadlula, liyaphela. Inani legolide kuqala beliphezulu. Manje ngeke ngabheka cishe emavikini adlula ukuthi seliyimalini igolide. Ngathola ukuthi igolide aliselutho, selibiza kancane, inani lakho naselehle kakhulu ngoba lidlula. Ukuphila kwalo kufushane. Fake linqatshwe ngabantu, kepha kuNkulunkulu likhethekile. uNkulunkulu ukhethele litshe leli eligugu kithina. Umuqhubeka kuthiwa nakhiwe njengamatshe aphilileyo. Shuthi ngamanye amazwi kumele nathi sakhiwe njengetshe noma njengoJesu, sifane naleli litshe leli, sakhiwe njengalo ukuthi umuntu ofika kithi afumane ukuphila. Angathi umuntu mayefika kithi afuna athola ukufa. Ngazi noma umuntu mayefika kuwena uthola ukuphila yini, kodwa umuntu mayefika enkosini uJesu uyaphila. Uma ubheke eBhayibhelini abantu abafika enkosini uJesu begula emzimbeni, okuyisibonakaliso lokho nakumoya empilweni zethu, bafika bonke baphila bekhona ukuthi uNkulunkulu uzobaphilisa mangabe besondela kuyena. Omunye wesifazane esenomopho for 12 years wakholwa ukuthi mayithinta umphetho wengubo yakhe uzosinda. Ngamanye amazwi bekumele ukuthi asondele kuJesu, eze enkosini yethu Jesu, ayithinte ukuze athole ukuphila. Ngoba umuntu ole engasondelanga enkosini yethu Jesu ngaphandle kokuthi kube khona ozomsondelela, ngoba abanye basondelelwa abazali babo abakutholanga ukuphila. Nomuntu owangaba efisa ukuthi aphile uma engezange enkosini uJesu akakutholanga ukuphila, khona ekhona inkosi uJesu emhlabeni ihambe emhlabeni. Ngobani? Ngoba engafikanga enkosini yethu Jesu Kristu. And enkosini yethu Jesu Kristu kufikwa ngokungcwele esikhathini sethu. Iyona ndlela yodwa esifinyelela ngayo kuye ukuze sisindiswe. Kuthiwa ke nibe yindlu yokomoya, ubupristi obungcwele. Sibe yindlu yokomoya. Njengoba nje sisendlini njengamanje, le ndlu imumethe thina. Yithina esikwaziyo ukuthi sinqume ukuthi siyayipenda le ndlu noma senze njani kule ndlu ngoba sesingaphakathi. Ngakho ke makuthiwa masibe yindlu yokomoya, lithi iBhayibheli uNkulunkulu ngumoya, kusho ukuthi masibe yindlu kaNkulunkulu, sibe yithempeli likaNkulunkulu, bese kuba uyena umnikazi wendlu ozonquma ukuthi wenzani ngendlu. Ngoba mayingangenanga ngaphakathi sisenkingeni. Ngeke abuye azoyithatha lendlu ukuyisezulwini kungesiyona yakhe. Uzothatha lendlu ahlala kuyona, ayithathe ayisezulwini. Ethi inkosi uJesu ngiye ekhaya kuBaba, ekhaya lika Baba kunezindlu eziningi. Uma kungenjalo bengizonitshela. And lezi zindlu yiziphi? Iwena nami. Ngesikhathi wamukela inkosi uJesu, iyazi ukuthi nasezulwini masithatha ufika khona
uyindlu yakhe. Uzothatha izindlu zakhe laba abahlala kuyo inkosi uJesu. Lelitshe ke liyidwala lelitshe. And inkosi uJesu yakhela noma yakha ibandla layo edwaleni eliyiyo inkosi uJesu, ngoba iyidwala iyitshe elinqatshwe ngabanini. Matthew 16 verse 16 to 19 kuthiwa uSimoni Petru waphendula wathi, wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. Verse 17, uJesu waphendula wathi kuye, ubusisiwe wena Simoni kaJona, ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokhu, kodwa uBaba osezulwini. Kuthona siba yindlu kamoya. Manje uPetru, ma inkosi Jesu ithi ibuza abafundi bayo ukuthi abantu bathi ngingubani, ngoba kubalekile ukuthi simazi, siyazi inkosi yethu Jesu uthi ngubani. Bathi hayi, abanye bathi ngumprofeti, abanye bathi unguEliya, bakusho lokhiyana lokhiyana bakusho. Yathi inkosi, ninake nithi ngubani? Amazi noma kwathi ukuthuleka kancane wayesekhuluma uPetru, njengoba sesifundile ukuthi wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. Uma uKristu eyindodana kaNkulunkulu ophilayo, kusivezela ukuthi uKristu akezanga ngentando yendoda. Sishilo ukuthi uNkulunkulu ungumoya. Kusho ukuthi inkosi uJesu ifike emhlabeni ngomoya, ngoba uBaba ungumoya. Manje wayebamba lemfihlakalo uPetru ukuthi lo ungambona nje kuthiwa uma wakhe uMaria. Lo ungambona nje mangaba uNkulunkulu ekhuluma ngaye esemncane ewusani. Ethi uNkulunkulu uthatha umntwana umseGibhithe ekhuluma noJosefa, kube ngazi ukuthi manje uJosefa ubaba wakhe. Abanye baze badideka bathi hayi, bakusiye inyona leyo ubaba wakhe ukungumbazi noma indodana kaJosefa umbazi na, ngoba babuka ngeso lenyama. Abembulelwanga ngumoya, bembulelwe inyama. Mabembulelwa inyama ababuza ukuthi inkosi uJesu lena kanti ubani. Bavele basebenzisa inyama ukuzenzela isithombe sabo sokuthi inkosi uJesu ngubani. Akuwukuthi lokho ke bayithuka ngoba ingumoya, izelwe nguBaba, uBaba ungumoya. Umuntu uba yilento azelwe yiyo. Asiqhubeke. Ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokhu, kodwa uBaba osezulwini. Verse 18, nami ke ngithi kuwe, wena unguPetru, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango eHadesi awayekulahlula. Phezu kwani? Phezu kwaleli dwala. Leli dwala liphi? Leli othe wena Petru linguKristu. Ibandla lami ngizolakhela phezu kwalo leli dwala leli. Hayi ukuthi ibandla belizokwakhelwa phezu kwaPetru. Cha. uPetru akasona isisekelo segumbi, kodwa isisekelo nguKristu. Ibandla lakhiwa phezu kukaKristu. Ngamanye amazwi kufika kube uKristu bese kuba ibandla la. Usho ukuthi ngamanye amazwi ibandla likuKristu elakhiwe nguKristu.
likuyena uthi kulo leli dwala leli mina ke ngizobumba ibandla lami. Kusho ukuthi ngamanye amazwi umuntu ozoba ingxenye yebandla likaNkulunkulu elizolandwa inkosi uJesu owakhiwe edwaleni elinguKristu Jesu. Ngoba ibandla lakhe lakhiwa kuJesu, alakhiwa ngaphandle kukaJesu. Yikho ibandla lingumzimba kaKristu, lakhiwe nguKristu. Yini kuthiwa lingumzimba kaKristu? Ingoba ibandla, sikhuluma ngebandla elisemhlabeni, abantu abazelwe ngowesifazane. Kaningi inkosi uJesu ithi mayikhuluma ngayo ithi indodana yomuntu. Manje thina ke sizelwe ngowesifazane, kodwa sibe futhi singabantwana bakaNkulunkulu. Sakhiwa njengebandla likaNkulunkulu kuphela uma sisedwaleni. Sizohlala kulona ledwala ngokuthi sizingcwelise. Verse 19. Ngiyakukunika izihluthulelo zombuso wezulu. Oyakukubopha emhlabeni koba kuboshiwe nasezulwini. Nalokho oyakukhulula emhlabeni koba kukhululiwe nasezulwini. Ibandla likaNkulunkulu ke lelo linikwa izihluthulelo zezulu. Ibandla elakhiwe edwaleni elinguKristu linikezwa amandla okuvula izulu, ngoba kuphela nje lenziwe kuphi? Edwaleni. Uma lingenzwanga edwaleni akulona lakhe, ngoba ulenza ibandla lakhe uma likuye. Malingekho kuye, lingaphandle kwakhe, alenziwe ibandla kaNkulunkulu. Ake sithole kabanzi le ndaba yedwala nokwenziwa kwalo uma lingekho kuKristu, ukuthi kanti kwenzakalani. KwabaseKorinte boqala isahluko 10 siqale lapha kuverse 1 kuya ku5. Lokho futhi kusasicacisela ukuthi idwala leli ethi inkosi uJesu kulo iza kulakha ibandla layo, kahle kahle linguKristu. Uthiwa ngokuba angithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babe phansi kwefu, bonke badabula ulwandle, bonke babhaphathizwa kuMose efwini naselwandle, bonke badla ukudla kunye komoya, bonke baphuza ukuphuza kunye komoya, ngokuba baphuza edwaleni lomoya elabalandelayo. Idwala lelo lalinguKristu. Sikhuluma ngedwala namhlanje. Uthi la umpostoli uPaul, bonke babe ngaphansi kwefu. Lelifu leli kuyilona elibagayidayo, elalibahola ukuthi bafinyelele ezweni lesithembiso. Bonke badabula olwandle, bonke babhaphathiswa kuMose efwini naselwandle. Ulwandle siyazi ukuthi lungamanzi. Ithi inkosi uJesu umuntu uma engazalwa ngamanzi angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Uma engazalwa ngomoya angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Baqala badlula emanzini. Yayikhona enye indlela babengahamba ngayo, kodwa uNkulunkulu wabadlulisa lapha emanzini. Ngoba indlela esethembisweni idlule emanzini. Elamanzi iwona esigeza ngawo, asikhombisa inhlambuluko amanzi.
ukuthi kahle kahle masiyenzweni lesethembiso sidinga ukuhlanjululwa kuqala istep sokuqala leso aqalanga ngokuthi kube khona ezinye izinto eziningi kodwa kwaqala nje ukuthi mabeqala bethi bayaphuma baholelwa ekuthaneni abawudlula lapha emanzini beholwa uNkulunkulu abasihambelanga ngokuthanda mabephuma eGibhithe and ukungathandi kwabo noma ukungahambi ngentando yabo kwabenza ukuthi bahambe bayodlula emanzini bayobhajadiswa lapha emanzini and laba baseGibhithe ngoba bona babengahlatshelwanga iwundlu bathi mabengena emanzini wona lawo manzi kwangena abantwana bakaNkulunkulu abaseGibhithe bacwila njengoba ehlalesho bakumphostoli ukuthi awungene nesono emanzini ukuthiwa ubhajadiswa ngoba uzofike ufe lapha ngokomoya muyobhajadiswa nabo baseGibhithe bafike bafa bonke bebulawa ukuthi bangene endaweni lapho kungena abantwana bakaNkulunkulu khona and kwaba futhi umlilo noma kuthiwa babhaptiziswa kuMose efwini nasolwandle bonke badla kudla kunye komoya balidla imana elehliselwa bona siyakhumbula futhi uMose ekhomba idwala ngenduku lavuleka idwala lakhipha amanzi lawakhipha amanzi lelidwala baphuza lelidwala elinguKristu Jesu elahlatshwa uhlangothini kwaphuma amanzi ukuze abantu basindiswe siyazi ukuthi umuntu uyafa uma engaphuzanga amanzi isikhathi eside mhlawumbe uma ungaze nje uqeda 10 days ungaphuzanga amanzi ngicabanga ukuthi ungafa kodwa uma ungadlanga 10 days awufi awubulawa ukuthi awudlanga ubulawa ukuthi awuphuzanga ngoba amanzi abalekile yikho kumele sizalwe ngawo ngoba siyahlanjululwa ngezwi likaNkulunkulu elizwi likaNkulunkulu liyisigeze lingamanzi badla kudla kunye komoya behliselwa imana okuyisinkwa abasehliselwa kodwa before kwehla imana kwaqala ini amanzi uMose ke wenza iphutha okwesibili kwahamba aphela futhi amanzi uNkulunkulu waphinde wakhuluma ukuthi hayi uyokhuluma nalo ke kulokhu idwala awuzushaya khuluma nalo ke manje sekuyakhulunywa manje akusashaywa manje ngoba uKristu wafakala ebethelwe esiphambanweni laphuma igazi aphuma amanzi okwesibili akasabethelwa okwesibili sesiyakhuluma manje naye Mose wakhema indaba yokuqala phinde walishaya idwala wathola umvuzo ukuthi angangeni ezweni lesithembiso Mose akumfanekiso lo ukuthi asibe sisalishaya idwala uJesu Kristu wabethelwa kwabakade mase lishaya idwala kwaba yisono kuye okokuqala malishaya idwala kubanga yisono kodwa lakhipha amanzi okwesibili malishaya idwala lakhipha ukufa noma lakhipha ukuthi isigwebo sokuthi akangangeni ezweni lesithembiso lelo dwala ke lelo kuthiwa ke bonke baphuza kunye kuphuza kunye komoya badla ukudla kunye kuphuza kunye komoya ethi inkosi uJesu kuJohn 6 eyisinkwa sokuphila odla inyama yakhe aphuze igazi lakhe akazufa kodwa uzophila kusona phakathi badla baphuza la esifunda khona nathi siyadla izwi likaNkulunkulu njengoba silidla njengamanje kodwa sidinga ukuthi siphuze phela siphuze umoya ingcwele singagcini ngokudla ukudla kodwa ngeke kusisize ngalutho sidinga ukuthi sidle bese siyaphuza
ngoba amanzi aphuma kuphi edwaleni. Bebezofa uma amanzi engakhishwanga noma engaphumanga edwaleni. Nathi uma singadlanga lamanzi aphuma edwaleni sizofa ngokomoya. Bese ke masithi verse 5. Kepha iningi labo uNkulunkulu wayengathokozi ngabo ngokuba bashaka phansi ihlale. Ayisithi verse 6 futhi. Kepha lokho kwaba isibonelo kithi size singafisi okubi njengalokho bona babekufisa. Yini le nembi ababeyifisile? Khona lapho kuze kuvuleka amanzi edwala. Babe complain abethi Moses phelelwa amanzi sizofa. Bethi bekungcono siseGibhithe. Bebefisa iGibhithe. Bebefisa le ndawo abakhululwe kuyona. Dwana kaNkulunkulu. Isibonelo lesi njengoba lisho iBhayibheli ukuthi mina nawe masisafisa iGibhithe, masisafisa izinto zezwe lezi zinto esikhululwe kuzo, uNkulunkulu ngeke athokoze nathi. uNkulunkulu akathokozi ngomuntu onjalo ofisa ukubuyela emuva, ofisa izinto zasemuva. Ithi inkosi uJesu akekho umuntu otheselibambile igeja abheke emuva ofanele umbuso kaNkulunkulu. Hayi, akekho njalo. Akayifuni leyo nto uNkulunkulu ukuthi umuntu abuye abheke emuva. Njengoba waze wajeziswa nje uMose ngoba esebheke emuva ngokuthi alishaye idwala. Idwala lashaya kabakani noma lishaywa kubekani? Hayi kabili. Lelitshe ke sizwile ukuthi liyaqhuzula. Hayi, lelitshe leli linkinga. Kuthiwa nakhiwe njengamatshe aphilileyo nibe yindlu yokomoya, ubupristi obungcwele ninikele ngeminikelo yokomoya eyamukelekayo kuNkulunkulu ngaye uJesu Kristu. Ngokuba kukhona embhalweni ukuthi bheka ngibeka eSiyoni itshe legumbi elikhethekileyo, liyigugu okholwa yiyo akasoze ajabuliswe. Masibheka lapha kuverse number 7 no 8 kuthiwa ngakho kini emkholwayo liyigugu. Yikho ke bazonazi nanikela kangaka nje ngesikhathi senzuselelo ngoba liyigugu lelitshe. Kepha kwabangakholwayo itshe abalinqabayo abakhi yilona elaba inhloko yegumbi. Netshe lokuqhuzula nedwala lokukhubekisa baqhuzuka bengalaleli izwi okuyikhona bekumiselweyo. Hayi, lelitshe leli linkinga. Lelitshe liyaqhuzula. Uma ulizela ngobuso ufike uqhuzuke lapha kulona. Ledwala leli ngelokukhubekisa. Baningi bayakhubeka ngalo. AbaFarisi kaningi sizwe eBhayibhelini ukuthi bayakhubeka ngeNkosi uJesu ngoba iyidwala. Hayi, liyakhubekisa lelitshe leli. Ake sibheke futhi lapho uPetru wesibili sahluko 3. Sisaqhubeka ngokukhubekisa kwaleli dwala. Ngifisa sibone ukuthi likhubekisa kanjani. Ngoba mhlawumbe umunye uzodideka ukuthi iNkosi uJesu iphinde ikhubekisa abantu futhi ibakhubekisa kanjani. Ibe isikhubekiso. Kodwa futhi siyezwe izwi la ukuthi hayi cha bayaqhuzuka abantu. Ngalo ledwala bakhubeka abantu. Ngalo ledwala. Yikho abanye bephuma ekhaya lethu. Ngobani bakhubeka. Lapha ku verse 14 ka 17.
kuthiwa ngakho bathandekayo lokhu nibheka lezo zinto khuthalelani ukuba nifunyanwe ninokuthula ningenabala ningenaqala kuye nithi ukubekezelwa kwenkosi yethu kungukusindiswa njengalokho nomzalwane wethu othembekayo uPaul wanilobela njengokuhlakanipha akuphiweyo njengalokhu nasezincwadini zonke ekhuluma kuzo ngalezo zinto okukhona kuzo okunye okuningi okukhona kuzo okunye okulukhuni ukuzwisisa kunezinto ezikhulunywe ngumphostoli Paul kusho uPetru la uthi ezinye zalezo zinto kulukhuni ukuthi umuntu aziqonde okuthi abangafundile nabangaqinile bakuhlanekezela noma bephendukezela njengalokhu benze njalo nangezinye izincwadi khona ezinye izincwadi abantu abathi mabeyifunda badideke abapostoli bekhuluma ngomoya kaNkuluNkulu ngamanye amazwi kuUjesu okhuluma ngalabo abapostoli abantu badideke bagcine sebephambanisa izinto ngobani ledwala liyaqhuzula ulibheke kahle ledwala ungalizeli ngobuso ngoba liyaqhuzula njalo uma ufunda iBhayibheli kumele uthandazisise ukuthi uNkulunkulu akuvezele ukuthi uthini ngalo ngoba ngalo ledwala ungakhubeka ngawo lamazwi ungahamba uyoshumayela ukufa ngamazwi ozobuka thatha la eBhayibhelini njengoba esho umpostoli uPetru ukuthi ngokuhlakanipha kuphiwa uPaul ephiwa uNkulunkulu akazenzanga elokuhlakanipha kuvela kumoya kaNkulunkulu ngalokho abantu abaningi baphendukisele izwi bedideka ngalokho akukhulumile ngoba leli dwala liyaqhuzula liyitshela ukuqhuzula ulibheke kahle leli dwala Thomas sondele kulo kodwa futhi liyaqhuzula kuthiwa njengalokhu benze njalo nangezinye izincwadi kube ngokubhujiswa kwabo babhujiswa bekhubeka ngenxa yezwi likaNkulunkulu ngakho bathandekayo njengokuba nazi lokhu ngaphambili xwayani ukuze ningadukiswa ngokukhohliswa kwabangenamthetho kwabangenamthetho niwe ukuqineni kwenu kuthiwa ke xwayani enye izinto umuntu okumele ayenze le ukuthi axwaye ngoba kunabantu abazomdukisa umuntu kunabedukisi leli gama lokuxwaya lashiwe inkosi uJesu mabenqoma izakhiwo zethempeli abafundi bakhe bejabulela ithempeli mayise bachazela ukuthi hayibo le thempeli lela akukho litshe elingazukuwa la kusobhidliza yonke lento bathi kuyakubanini okwenziwa nini ithi inkosi uJesu xwayani ningadukiswa umuntu yalizwa ke igama lokuxwaya naye uPetru wayekhona lapha kuthiwa mabaxwaye usakhuluma lawo mazwi uPetru ukuthi nathi masixwaye ngoba kunabadukisa abaningi basidukisa ngezwi basidukisa ngoba bona badukile bedukwe ngezwi ngenxa ukuthi leli dwala idwala liqhuzulayo alizelwe ngobuso kudinga ukuthi yikho sithena umuntu ofuna igolide uyajula ngoba uma ungajuli uzobona amatshe afana negolide uqanti kuseyigolide wena sobona lamatshe afana nayo le ngakithi kwaphuma indabeni ukuthi abantu baphithizela lapha bayamba bathi babona igolide kanti izinto lezi noma amatshe afana negolide akusilona igolide nalabo bakhuluma amanga beshumayela amanga bephambanisizwe bacabanga ukuthi bathola igolide kanti akusilona igolide bashaya eceleni sebeqhuzukile njalo
Uke kwenzeka bese nobaba umpostoli ngisakhuluma ngayo njalo le ndaba ukuthi abantu bayaduka ebabe sebedukisa abanye abantu. Useyaxoxela ukuthi kunomunye umzalwane ngiyamazi lo mzalwane ungumfundisi. Uyashumayela. Wafika kuyena uNkulunkulu wamtshela ubaba umpostoli ukuthi njobe efika nje uzolwa nendaba yokuvuna kwezona. Wafika wakhuluma ukuthi bampostoli ngaba novalo ukuthi mayiqhubeka phambili mhlawumbe uzophinda athi umoya ongcwele uthele. Kulokho kubela kushoya ngimphikisa ngisho ukuthi kunjalo noma kunjalo. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba akaliphathanga igama likamoya ongcwele emva kwalokho. Ngoba ngiyalisaba lelo gama umuntu mayezumane uthe umoya ongcwele namhla engasho. Ngoba mhlazana inkosi uJesu iveza le ndaba yokuthi umuntu ohlambalaza umoya ongcwele ngeke athethelelwe kuleli nakwelizayo ikusho emva kokuthi abaFarisi bethe ukhipha amadimoni ngoBeelzebuli. Ngamanye amazwi amadimoni wakhiphe ngomoya ongcwele bona ngoba phela wayezelwe umoya ongcwele ngomoya ongcwele bona sebephambanisa izinto. Okuwukuthi umuntu mayethi ukhuluma umoya ongcwele kanti ukhulumela idimoni kuhlambalaza. Ngcono ukuthi ukhulumele uNkulunkulu noma uthi inkosi uJesu ikhulumile. Kusafe lokho. Kusafe noma kube lula nje ukuthi umoya ongcwele uthe. Ngiyakusaba lokho. Ngimbonge kuNkulunkulu la ngikhulele khona akuyona into ebejwayele ukushiwo leyo. Nakuba ngathi lapho ngiyofunda abanye abantu babejwayele ukusho lokho kodwa ngibonga uNkulunkulu ukuthi akungenanga lokho kumina ukuthi ngihlale ngithi umoya ongcwele uthe wathi ngoba kuyingozi. Nomzalwane abesethi ke siyazana mina naye. Uqinisile suka kude na. Athi akathanda ukuthi ngiye esihogweni. Wathi futhi uyakholwa ukuthi nami ngithanda ukuthi esihogweni. Sakuyiqiniso lokho. Abese ke ezoyiqala ke indaba. Kanti indaba ebeyihlasela uba umpostoli isize kumina ke manje. uNkulunkulu enomusa ngalo lolo suku kuseni ngangizindla ngendaba yezono emva kokuthi ngifundile lapho uPaul ethi kukhona izinto engizithandayo ukuthi ngizenze ngizithola lezi zinto ngingazenzi kube sekuthi lento engingathanda ukuzenza ngiyithole sengizenza. Abesethi ngenxa yesono esiphila kimi bese ngiyibambe le ndaba kade lalengidida lelizwi dida nabantu abaningi. Uthi uPaul uma isono sikuwe ngaphakathi noma uyathanda ukusenza isono noma uthanda uzozithola ususenza ngenxa yesono esihlezi kuwe. Ngamanye amazwi khipha isono ukuze ukwazi ukwenza lento othanda ukuyenza. Lento ethandwa uNkulunkulu uyenze. Ngoba isono esiphila kuwe abesethi uPaul akuseyimo ophila kimi. Ngakho kunezinto esengizenza hayi ngoba ngizenza ngoba kuyimi nje kodwa ngenxa lophila kimi wena osengenzisa zona. uJeremiah ngolunye usuku usehlushwa waza wathi ngcono ngivele ngithule nje ukushumayela manje. Wanquma wathi sengiyayeka manje ukushumayela ngiyayeka manje ukuphatha indaba zikaNkulunkulu ngoba lento lena ingilalelelisa ngeyinkinga. Ngoba uNkulunkulu wathi uzodala ukutha phakathi kwenzalo yenyoka nenzalo yowesifazane. Manje wayeseyisitha uJeremiah nabapriest nababusi bezwe nababhali. Uyisitha manje ngenxa nje yani izinto. Uthi angisazoshumayela manje. Abese aqhubeka kodwa ngenxa ukuthi lokhu bekuvalelwe emathanjeni ami angikwazanga ukuthula.
Yilento ebingaphakathi kuJeremiah emenze ukuthi ashumayele noma kungemnandi esasiyozingelwa, esazi ukuthi angabulawa nokubulawa, kodwa ngenxa lento engaphakathi kuyena evalelwe kuyena emathandeni akhe, imenza lento ukuthi enze into angathandi nayo ukuyenza, asenqumile ukuthi ngeke ayenze. Kanjalo umzalwane masephendukile uyanquma ukuthi isono ngeke ngisasenza, kodwa masisabusa kusenenhlatsana ebusayo, hayi uzosithola usenza khona kakhulu. Ngazindla ngalamazwi thema ekhuluma le ndaba engichazela futhi mhlazane ezophuma ekhalezi wakhuluma nami, angazi noma ezama ukungi-influencer yini ukuthi ufunde incwadi okay mhlawumbe angingayisho, ngathi uyifundile le ncwadi kwayiyona emkhombisayo ukuthi hayi angaphuma entabeni, angaphuma ekhalezi. uNkulunkulu wayengihambele ngaphambili nalapho, ngoba le ncwadi ayethi uyifundile wenza uNkulunkulu ukuthi mangiyifunde nami, angazi noma sayifunda ngesikhathi esifanayo, kodwa wathi manje uyangichazela sengiyabuyekeza mina ukuthi bengifundile. Wayichaza ngiyabuyekeza mina, hayi ngathula, ngabona ukuthi khona ukushaya amanzi la, ngabona ukuthi uza ne-influence ukuthi nami kufanele ngiphume ngomsaka uNkulunkulu engihambele phambili, ngabe ngibona ukuthi sengiyazi ukuthi le ndaba yaphi, ngiyayibona. Hayi-ke ngama noma ngangifake uyena, kodwa ngama ngoba abantu baduka nje yitshe lokuqhuzula leli likhubekisa abaningi. And njengoba ethi-ke uPawuli, ngenxa yesono ngenza lokho engingakuthandi ukwenza, lo mzalwane usezongishumeza ukuthi mangiphambane nezi. Angikholwa ukuthi ngoba ethanda ukuthi mangiyofa ngesihogweni, cha, kodwa yilento kuyena emenza ukuthi makakhulume lezi zinto ukuze zingibulale. Into ephila ngaphakathi lena ngitshele yona ekuseni ngalolu suku uNkulunkulu ukuthi yileyo nto engaphakathi kumuntu enza ukuthi enze lento ayenzayo. Ngamanye amazwi, isono masingena kumuntu, it takes over your life and it rules over your life. Uma ngenza into engingayithandi kusho ukuthi ngiyabuswa. Yikho inkosi uJesu uthi umuntu owenza isono isigqila sesono, isono sesingumbusi phezulu kwalowo muntu. Lowo muntu sesenza intando yesono, hayi intando yakhe. Umuntu esigqila kenza intando yakhe, wenza intando yalo ambusayo. Kanjalo umuntu mayesengenwe inkosi uJesu uzofana noJeremiah, athi noma ethi hayi ngoba ngiyahlushwa ngcono ngiyeke, kusho ukuthi lento engaphakathi khona iyaphila. Leyo nto noma lowo moya umenze ngoba useyindlu kamoya manje, uyindlu njengoba sizwile ukuthi kufanele sibe yindlu. Manje lo ngaphakathi avela akhulume Jeremiah, mayekhuluma lo ngaphakathi kungathuleki, ngoba vele wayekhethi uJeremiah kwasesizalweni sikanina wakhe ukuthi uzoba ngumlomo kaNkulunkulu, usebusa kuNkulunkulu ngapha. Okwenza nje ulokhu uJeremiah lokhu ngoba kubusa uNkulunkulu kuyena. Nalo mzalwane ufika nje kumina ngoba kunalento ebusayo kuyena, ezomthetha hayi ayikho indaba yokuvunywa kwezona, sikhuluma ivangeli lomusa. Uthe umpostoli uPetru uthi uPawulu unikezwe ukuhlakanipha okuningi ukuthi ezinye incwadi azibhalele uPawulu zidide abaningi. Mazibadide abaningi bayenze njani bona bawudukisa abanye abantu. Incwadi kaPawulu le dide lomzalwane ukuthi ivangeli lomusa leli. Kanti itheni inkosi uJesu? Itheni inkosi uJesu angizange uzochitha imithetho nabaprofeti, ithe ngizogcwalisa. Kuthiwa le mbhalo iphefumulelwe uNkulunkulu, ilungelo lokuyala nokuqondisa nokufundisa nokunye kongacabange kulungele ukwenza okuhle. Ithi incwadi esambulo kusho umpostoli Johane uthi onezezelayo
emazwini alesi siprofeto nginozokwenezezela izinhlupheko ezilotshiwe kulesi siprofeto osusayo futhi ngizomsusa encwadini yokuphila ususa igama lakhe encwadini yokuphila angazi ke mayisusa ngase ngibona ukuthi mina ngithanda ukuphela ukulokhuza ukuphikisana ngezwe ngikuthanda ngalalela ngathi mina uma umuntu udideka ngizwe mina ngiyangithi umuntu makathathe a safe option into engeke imdalele inkinga ngathi ngizokulinganisela ngumuntu wesifazane othi yena asahambi ngomthetho ngakho singaligqoka ibhlukwe khohlwa ukuthi uDeuteronomy 20 verse 5 uthi ngoba useTestament elidala futhi ngumthetho ake sithi ke uyakhohlwa ke lokho ngoba uthe asihambi ngomthetho bese ufika ezulwini intombazane egqoka ibhlukwe ningaligqoka ibhlukwe noma usifazane egqoka ibhlukwe nongaligqoka ibhlukwe bababili abantu bayakhona omunye bakholwa ngendlela efanayo omunye egqoka ibhlukwe omunye akaligqoki yilokho phela umehluko phakathi kwalabantu ababili mabe fika ezulwini noma babe fika phambi kwesihlalo sokwahlulela uma uNkulunkulu ethi cha akusahanjwe ngomthetho and lo obengaligqoka ibhlukwe uthembekile ekutheni nangaligqoki noma ngabe uthiwa ubesenzenzele umthetho ukuthi akaligqoka ibhlukwe kodwa ngoba uthembekile kulo mthetho ngeke alahlwe ngoba kulo mthetho kuthiwa ke uzibekele yena ke ngoba uthembekile kuona angeke alahlwe nalo ogqoka ibhlukwe ke ngoba yena uzwe izwe lithakhanjwa ngomthetho kunjalo angeke alahlwe futhi bobabili labantu bayasogwini ngoba inkosi uJesu mayithi cha ngithe mina ngizange kuzochitha umthetho nabaprofeti kodwa ngizogcwalisa lo ogqoka ibhlukwe uzolahlwa ngalo mazwi yabona ke manje ukuthi bekunokudideka kulabantu lo munye wathatha a safe option lokuthi yiphi into ezongenza ukuthi ngibe sesayidini eli right ngaso sonke isikhathi ngingazifaki engcupheni yokuthi ngilahlwe kanti khona indlela yokuthi ngingalahlwa ngoba akubhlungu ukugqoka isikhithi noma ilokwe noma ingubo ungayigqoka nje kube kuhle futhi empeleni kahle kahle ubukeka kahle umuntu wesifazane egqoke nje ingubo yakhe noma isikhithi sakhe noma ilokwe lakhe yakhumbula omunye ube nokufaka ilokhuza ibhlukwe hlazana egqoke isikhithi awu kanti ubukeka kahle ngawo sibanibani mina ngihlala ngibona egqoke ibhlukwe ubukeka kahle nje impela egqoke kahle nje ezothina kahle ubani angazi noma kuyinkazimulo kaNkulunkulu yenza lokho kodwa nje ubukeka kahle umuntu wesifazane egqoke nje ngesizotha abantu abaningi ke bayakhubeka ngenxa yamazwi kaNkulunkulu isikhathi sami ke ngazi noma sengithatha isikhathi eside kakhulu kunephuzu lesibili ebelikhona la ngoba la sifunde khona sithola indaba yomnikelo kodwa mhlawumbe unqamulela le ndaba angisazofunda amavesi amaningi ngenxa yesikhathi asibheke uGenesis 8 verses 20 no 22 ngoba kuthwalana ninikele ngemihlatshelo yokomoya eyamukelekayo kuNkulunkulu uFirst Peter chapter 2 verse 5 manje ke lilo mnikelo ke noma umhlatshelo osenza ukuthi siye lapho kuGenesis 8 verse 20 to 22 sibone umphumela womnikelo phambi kaNkulunkulu. Excuse me. Sihloko sakhona kuthiwa umnikelo kaNoah nesithembiso sikaJehova. uNoah wamakhela uJehova ialtari. Wathatha kuzo zonke izilwane ezihlambulukileyo nakuzo zonke izinyoni ezihlambulukileyo
wanikela umnikelo wokushiswa e-altar. uJehova wezwa iphunga elimnandi. Jehova wathi enhlizweni yakhe, angisaphinda ngiqalekise umhlaba ngenxa yabantu, ngokuba imicabango yomuntu mibi kwasebusheni bakhe. Angisaphinda ngibhubhise konke okuphilayo njengalokho ngenzile. Umhlaba usekhona ukutshala nokuvuna, amakhaza nokufudumala, ihlobo nobusika, imini nobusuku akuyikunqamuka. Emva kokuthi uNowa nomndeni wakhe sebephumile emkhunjini, sithola la uNowa ethatha kuzo zonke izilwane ezihlambulukileyo nezinyoni ezihlambulukileyo. Akathathanga noma isiphi isilwane esenzela uJehova i-altare, njengoba la kuthiwa masibe umhlatshelo uNkulunkulu. Kudinga ukuthi sihlambuluke phambi kwaNkulunkulu ukuze sibe umhlatshelo ozokwamukeleka kuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli kwaba iphunga elimnandi lokho ukuthi kunikelwe ngalezi zilwane ezihlambulukileyo. Futhi zikhethiwe. Kodwa sihlambulukile lesi sekunganikelwa ke ngazo. Zonke lezi ezihlambulukileyo zashiywa ezingahlambulukanga. Kwaba iphunga elimnandi kuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayesethi enhlizweni yakhe, abantu ngeke ngisababhubhisa ngalendlela. Ngamanye amazwi isinqumo esithathwe uNkulunkulu siqale enhlambulukweni nasemnikelweni. Kwathi lezi ezihlambulukile mase zinikelwa, into mayinikelwa ke iyabulawa, ife ingabisaphila ngokungokwayo, kodwa kufanele kube ukuthi ibulawa nje ihlambulukile. Kwaba iphunga elimnandi uNkulunkulu waseyanqoma uNkulunkulu. Ngenxa leso sizathu wanqoma ukuthi ngeke ngisabhubhisa umhlaba ngaleyo ndlela. Ilokhu uzangazi ke noma ikhona indawo esicaciselayo eBhayibhelini ukuthi njengoba ubheka lapha ku verse 22 ukuthi umhlaba usekhona ukutshala nokuvuna, amakhaza nokufudumala, ihlobo nobusika, imini nobusuku akusakunqamuka. Mayithi uNkulunkulu lezi azisakunqamuka kusho ukuthi zike zanqamuka. Kuke kwaba khona okunqamukayo. Ngeke ngayifunda ke le ndaba incwadini kaJesha iyasho ukuthi uNkulunkulu waqalekisa imbewu. Lana kakushiwo kanjalo, akusho kodwa uma ubheka ukuthi uthi uNkulunkulu akusakunqamuka kusho ukuthi kuke kwanqamuka ekuqaleni. Ukuthi nje asicaciselanga ngokuveza ngokucacileyo. Wayese eshintsha izinto uNkulunkulu ngenxa yomnikelo ohlambulukileyo owenziwe kuye. Uma singazihlambulula kuNkulunkulu sizinikele kuye, uNkulunkulu uzoguqula izinto. Uzoguqula izinto empilweni yethu ngoba sesihlambulukile, sayinikela kuyena, saba iphunga elimnandi. Sizinikela kulo lelitshe. Ngoba mase sikulo lelitshe leli elegumbe eliqhuzulayo, sidinga ukuthi nje sibe kulona ukuze singakhubeki, bese akhe ibandla lakhe kulo lelitshe, kulo leligumbi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela ubaba Mabasa asikhuleke.